Hey, wow, bashana, kushubile, bashana, ay, bashana, hey, nomkhwanazi, bashana, zinkonzo emalunda lezi, bashana, elokhu igijima njalo inqola ka-Elijah, bashana, ikhafula umlilo lento, bashana. Elokhu ibhaca njalo ngobonda ewumkhwanazi bashana igade umzila kubi bashana kusukela bashana umkhwanazi expose icorruption we-government bashana kwanqamuka lokho bashana ukuthi izandla ezinodaka bashana zixafuna imali ye-state bashana ayavevezela amadoda ala bashana qalile bashana amadoda amaningi abonakalisa ukuxakeka okunzima bashana inkosi Malanga bashana second richest man bashana eAfrica uJohn Roberts bashana wenetworth yakhe bashana udrophe ngo 20 billion bashana kubashubele kubi bashana aqalile amadoda bashana abhodla indala akaka amagwebu kubi bashana hayi bashana avalekile amathenda amadoda yabitoza kubi bashana indlala ingenhla bashana kusokale nombheki bashana esebhola uyayazi idlala injani bashana esisoluzo nqamalala mshana ethi yona nqamalala ikho lento yakho wena kwashuba bashana echukuluza ikhehla lazabalaza ikhehla lizabalazela umzansi kushubile livika amabhomu okubi bashana bashana uJohn Roberts kade sengibuza ukuthi kuma franchise akhe ayikho into engiyifunayo ngobashana engibuza nokuthi angifuni ukuthi angidayisele iStellenbosch bashana akukho kubamzana ezweni bashana isaso sholonto bashana basoba lo go blarm thuqaze umshana akuzoqhubeka kanje ngeke azogcina ehenga amadoda kubi.